Hawu, awusho, uhlaleleni lana Lwazi? Akwenze njani mnganami, awuyile ngane ekhaya? Xoli, sicela ungisiza ngoba ngisekho kulo mhlaba. Uthini kumina Lwazi? Hayibo, usahlanya nomxolisi. Sekhuluma yedwa ehlathini pho. Mina Lwazi ngiyakusiza ngani ngoba kade ngawugcina ngasekhaya and futhi wena noma wakho kade ngahamba. Okay, mnganami afuna ukungisiza. Hayi seyahla umxolisi. Athi ngiyekeni. Xolisi. Ya Lwazi, Hayibo, mina ngisiwulwazi. Igama lami ngingumenzi. ngiyaxolisa menze baba, ngisanda kubona ulwazi manje. Ngoba ngithi nje mina ulwazi kade washiya la emhlabeni. Ngizwanga mina nje, ngisanda kumbona mina manje. Yazini bafa, ngisanesande sekhaya ngingazi kudaleka iy'ngxabano. Okay baba, sambili. Menzi, cela uzelani. Ya mxolisi ufunani? Uzalana. Okay mxolisi. Ya khuluma ufunani? Yazi Menzi, izolo ngimbonile ulwazi and futhi bekuyena. So mina izolo bengakhulumi kade bengikhuluma nolwazi, ngimbonile izolo. Okay mxolisi. Athi ngikutshele wena izolo ubukhuluma wedwa ngakubuza ukuthi usuyahlanywa yini, wathi wangibiza ngolwazi wena and futhi ngakutshela ukuthi angisiye ulwazi. Futhi mina sengiyahlanya ngoba ngithi ngimbonile nje. Sengidinga usizo ngoba sengibona izinto abantu abangaziboni. Ya baba, sho usudinga usizo ngempela ngoba manje usubona abantu abangaboni. Wemenzi, sesihamba sekho amanzi. Asahambe phela. Yazini bafu mxolisi, soxoxa ngale nto kusasa ngoba utheni uma siyomkhelela amanzi. Okay Menzi, ungakhohlwa ukuthi fanele sihlangane ngo-5 khona sizoxoxa indaba yayizolo. Yeah, sure. Mfethu, yini lena manje? Ngithemba kanti kwenze njani baba? Na umuntu ofana nolwazi. Yazi wena uyaphetha nje.
Ngempela bafethu, ngisizeni nakho ngizofa. Umuntu nje lana Themba. Mfethu, musukudlala ngathi and futhi mina nomenzi sawa kamanzi. Ya bafo Njabula sambeni. Ya menza asambeni mfethu. Hey. Down.